Ngiyothengela ucupcake iwalker. Asiboneni ukuthi imali izohlanganani. 1 2 3 450 60 69 rand. Ke sesigezile-ke thina manje. Sesilungiselela ukuhamba. Sesiyahamba-ke manje. Kusho mina ngivala umnyango. Kathatha sangena sesifikile-ke thina. Nana basho sifike imoto eyi-1. Khetha, thatha leya ngithi. Okay, siyangena e-mall. Niyabona mos. Okay, siyaqhubeka siyacinga. Niyabona? Sangena. Ngikade kubuza bathi baby walker ayikho la eCheckers. Ayike sise discount sayicinga namanje. Ayike nala e-discount ayikho. Ayike seqalaza yonke indawo umntwana umangena ubona neziteju. Thatha amaflower. Sisehulisi manje. Ayikho. Hayi, asi. Gapen. No. Finally saze sathola. Yebo? Yes. Upiki. Batshele phela ukuthi ngedile. Naye ubaba omntwana edile ngo2 rand. Very good. Edile. Yes. Ngafunda ukuthi imali yabo yodwa le edile ngo2 rand bami uthi. Better.